akaze futhi sikhulume izinto ey'njengalezo noma mekukhona into eyingxabano njengakuqala usakhona uThabile. Sasikufaka lokho ukuthi why ungadivosi ngoba usushade noThabile. UThabile omunye womama bethu obekade ekhona nje kwifemeli yethu, kodwa-ke ungasekho kwifemeli yethu njengamanje, kodwa yena usakhona. Ukuhamba kwakhe sasihlala noThabile ewumuntu ongena ngokwesonto. Uthe ehleli-ke phakathi kwekhaya-ke base bayathandana, bahamba-ke bobabili-ke bashada, bahlala la behleli khona ngazi babehlala kuphi. If umbuza ukuthi uyashada, mawushada-ke ngidivosa, angafuni ukudivosa. If ungadivosi-ke thatha isithembu. Athi nesithembu ngeke aze asithathe. I-decree of divorce anginayo, akaze sabe sodivosa. So manje lo uthi umshadile uyathukana, kodwa khona umuntu in between futhi. Ngikude kabi mina ukuthi saze ngizothuka ngazuthi khona umuntu engimhubhayo. Yena unenamba yami, kushuthi vele useyitholile mhlampe kubaba. So ngithole inamba yakhe then mese ngifaka mina inamba yakhe efonini yami. Bengithi ngiyayifaka nje vele ngene ama-status akhe. Vele ngithuke ukuthi hayi bo, kushuthi kade ngilindile. Kushuthi abona ama-status. Aqale asende inhlamba, yabo, ngimbhlokhe la ku-WhatsApp. Uma ngimbhlokha ku-WhatsApp, athule iy'nhlamba ngapha ku-S_M_S. Nje wathi ngigwayi, uyabaleka, ubalekilani. So ziningi iy'nhlamba, ziningi zikhona. Ngiyibekile nje ikhona efonini ziningi. Usazi nje mangithuka nje asazani, kushuthi ungazela ey'ndabeni lezi abay'khulumayo. Lapho ngisuke ngichazwa khona ukuthi kwathini ngami. Asikaze sihlangane, akaze futhi angibone ngimlandela bona beno-VJ ngize la bekhona. Ukuthi phela ngesikhathi ngihlanganiswa naye, wayechaza wathi mina angiyibonanga indaba la eqale khona. Mina sengikhonjiswa kuphi ekugcineni la khona sekuney'nhlamba khona. So ngase ngimbuza ukuthi mina ngisho ngabe kwakuney'nhlamba, pho igama lami wami lalingenaphi ngoba phela umawami akakhulumi naye, akamazi, akaze azambona, wahluleka umphendula. Ngangingakaze ngize ngimenzele usuku ukuthi yena wayesengavele asuke nje athuke manje ngale ndlela ayemsuke ngayo, oyekade ebemenzile. Ngincane ukuthi angazodelela umawami, nami ngimdala kunaye. Ngeke ngivume ukuthi angathe kule age akuyona bese edelela umama mdala kabi angamzala. Mina naye nje asizwani ngisho sihlangane esontweni nje ngiyambuka naye angibuke. Uma ukuthi uyakhumbula ukuthi ngathi ngibuye esontweni ngakutshela ukuthi uthe nobaba wathi uthe ukini, usazi uyakhomplela ukuthi ukini akambingelelanga. That's the day wathi yena wathi ukini angaphinda esontweni. Ya phela uzosonta kanjani ngoba phela ingane izohlezi nomuntu oyithethisayo noma ozoyibuka kambi. Uma kuzoba khona into ezocindezela ingane yami ngeke ngikwazi ukuyidedela esontweni. Ngoba nje mina I think mina into engiyifelayo lana ngoba bonke abantu abahlala mina ngifela ukuthi ngihlala la impintshana yami. Yabo nje isikhathi uma ngabe suke uzombona indlela asuke ngibuka ngayo, ngazi mina umnawo wabo uma ngabe ngibona. Ngize ngifile ngaleyo ndlela indlela asuke ngibuka ngayo. So yona nje into esuke ivele nje ingidide ngale ndlela ukuthi ngiyaqala mina ukuthi ubaba benomuntu wesifazane empilweni yakhe ozokwenza ngale ndlela. Uyena ufike asukele abantu egcineni labantu mase basukelile ufuna ukuthi nami ngibazoneke manje labantu ngoba yena suke sebasukelile. Angikwazi phela mina ukubona izimpi zakhe yena asuke ey'qalile ngingamazi ukuthi uy'qalelani. Bese kufanele ngilwe nabantu mina abangakazi bangenze lutho. Uma ngabe ukuzwa la ekhaya ukuthi sihlala nobani, asuke bathi sihlala sodwa. Nami ngadideka lapho-ke ngoba ngezwa kuthiwa asuswazi kufuneka udayiswe lo muzi. Babaluleke ngani labantu abahleli la e-Avoca? Kulena-ke eyokuthengisa akusiphathanga kahle. Mhlawumbe siyafuna ukwazi ukuthi isiphi isizathu esimenza ukuthi asho njalo. So nje kumina nje okokuqala nje ngiba nenkinga nje kanje nomuntu osuke esempilweni kababa. Ubaba-VJ udinga mhlawumbe umuntu wesifazane okhulile ozokwazi ukuthi amele ikhaya nalaba abaxhasile. Usaze angiboni ukuthi angamenenja ukuba emzini ka-VJ. Sawubheka ingane. Okay. Sanbonani. Hi, how are you? Good, how are you? I'm good, thanks. Welcome to Mangunani. You have a booking with us. Yes, I do, under Tikaba for 2. No problem, ma'am. The therapists are waiting you. You can go through.
Thank you. You're welcome. Decide ukuthi sinoswazi sihambe siye spa bayosibota-bota kancane. Just for us to catch up, man. Sanibona. Yebo, Mama, njani? ngiyaphila, ngihlale ngakuphi? You can have a sip of that. Ngiyabonga. Hello. Hi, T. How are you? I'm good. How are you? I'm so good. You look sweet, my friend. I tried my best. Oh, shit. We have a really good relationship, I think, because we both care about the same person, and that's Dad. And I think something that also makes it easier is that untanga, bro. Like, ngiyakwazi ukukhuluma naye, ngiyamgeta, like I understand her and she gets me as well. How's everything going? Everything's okay. Nasedleni is right. No, like isikhulumile no VJ. Kwakhona into ayivezayo. Unesifiso sokuthi ufisa ukuhlanganisa zonke ingane. Khona la kufanele kuqale khona unesifiso sokuthi aqale ayolungisa amaphutha akhe. Bantu babiza ucaba ngokuphelele, kuphelele yonke into alungisa amaphutha akhe la kunamaphutha khona. Ngiyazi ukuthi uStacy uhlawuliwe, ngiyazi ukuthi uNosi uhlawuliwe, uNdu uhlawuliwe as well. Uthulani noKini didn't need that because vele bebeshadile. And then my sister Usne, ngizwe kuthiwa somehow naye usehlawuliwe manje into yamanje literally. Wena ufila kanjani really ngaleyo nto leyo? And ukumsupporta kwakho kuzoba nokuthi khona imizwa ozokwazi ukuhamba nayo uye kuyona ebese kube khona la ongeke uze ungene khona. Lalela bengiyibuza lokho mina mhlalo futhi. Uzohamba nobani? Uzohamba ifike. No, izogcina kwaXaba. Ngale Akusebenzi phela kanjalo mfethu. bro ekumphelezele Yeah. ayolungisa amaphutha akhe awasembele. Yeah. Mina ngizoba khona ngoba sekulungiswa along the way. Ngoba i-concern yakhe kakhulu uthi ikhaya liseMangethe. Okay. And ufuna wonke umuntu ukuthi azizwe esekhaya eMangethe alazi ukuthi iMangethe ikhaya lakhe. Angikho esigabeni ukuthi ngeqa amagula ngendaba zakaXaba. Isigaba sami asimvumeli ezingisawo makoti. Kodwa ngokwami ukwazi ngokuthatha okuhloko nonkosi ikhaya likhona likaNongoma ngokuzalwa kwakhe. Kodwa ngokwesintu esenzekayo ikhaya kuyilona lona ngoba VJ yabhilonga kulona ikhaya likamama wakhe iseMangethe. So will you be making the calls to ama siblings ukuthi babuyele ufuna ukwenza kanje? No. You're gonna be making ama-calls ngoba wena usondele nama-siblings akho kakhulu. Angile concern eyi-one. Laba abanye angenabo ubudlelwane nabo. No, I'm thinking since his birthday is coming up, I'm thinking we do maybe like a birthday party. It sounds nice. It's a good idea. Yeah, ngoba ngeke umconfirm kube surprise. Akube yi-surprise ngoba uma uplana naye Uzokwenzela umtshela phansi. uzovela kwenzele phansi. Yeah. Ungitshelo ya. Ngokumazi kwami uShabathi akazwani nama-surprises kodwa-ke ngiyathemba ukuthi izoba ngeke kube yilento engiyicabanga ngeke kube njengoba ngicabanga mina mhlawumbe uzovela simangazi. Yeah, I'm willing to facilitate the process of ukubafonela bathe yakho mfethu run with it. Mina mangibatshele ngizothi hayi ngithunyiwe uma webhani. Wabona-ke wayiqala lapho athi nje uma webhani. Why? You okay with everyone, right? I'm okay with everyone, but I may be okay with everyone. What about them? Bona-ke. Ubani? No man, uVJ he wants us to fix things, mina noSihle. Ngikwazi ngoSihle. She's the one who introduced you. Beku-right, bekumnandi. Shintsheni, I don't get it. Ukube bengisiyinkani yami T, I wouldn't be here today. Ngezenza zenzile uSihle. What is she doing? At church? At church. Even nangaphandle, like i-private life kaVJ yakhe. Sekunokuthi manje ngathi mina noSihle sisestenjini noVJ like wazi yonke uSihle wazi personal life kaVJ, ubani usempilweni kaVJ, ubani owaphuma empilweni kaVJ waphunyiswa isizathu esiwukuthi. Wazi zonke indaba ezidulile zakaNongoma zaziwa uyena zonke. Uthini yena uVJ about this? He's running away from the truth.
And honestly, like I'm saying, I energy nomdlandla ukukhuluma yonke le nto because uyakhuluma nomuntu uyabaleka ufuna into azoxesha ngayo. Like, why don't you just be honest, like, upfront? Yeah, because I like my child in my business. Yes, I enjoy I it. enjoy it. Like, Yes. I've been doing it for years. The issue between Uswazi and Sihle is with Baba Muba. And Dad doesn't make it any easier because he confides in Sihle, he confides in Umakuja. And for me, looking from the outside, looking in, the common denominator or in the Bakaban side is love. Hey, Angazi, are you willing to have a conversation with her? Not anytime soon. I get your frustration. Asqale nge-birthday party. Bank this situation a little bit and take it So from wena there. kanjani etafuleni? Mina noSihle. Angithi when ngiyakhona. Ha, uVJ. uVJ umshaya ngalelo vesi. Angithi siyakholwa. But must call. Angithi uyakhona wena. Inhliziyo yami, my feelings zami. Nkosi yami. I feel some kind of pressure ekutheni bayayiphusha le nto ukuthi ilunge. Kodwa umbuzo wami ufike ube sekutheni ilunge, is yena uSihle willing to fix things? Let's see how the birthday dinner goes. And then after that, And then after that, at least sasifika ndawonye sathelelana amanzi, kind of breaking bread. We can forge a way forward, yabo. I'm willing to give it a try. Siyobona phambili ukuthi into yami noSihle siyilungisa. Okay, uzomfonela wena. Is this where I come in? Yeah. Yeah, wena umxazuluzi wezazo zonke izinto walapha xaba. I enjoy the position I'm sitting at of being the fixer. Anyway, enough about the drama. Ipaniami, what are we doing for his birthday? I'm too stressed out. Ifocus yami ilande ngamanje. Yeah. I know it sounds selfish. Yeah, no, but it's not, I understand. Like, he's not even a year old and you're already expecting another baby. I get it. So maybe, would you mind if this is ending in maybe and do a little something for... That would be lovely. Small Yana thing. Yeah. Sophia Naba, if you samaya massive please. Okay, siyakholwa. Perfect. Ah, 100. Bonke abantwana beze kimi, no man. It's fine. We'll do a little something for Ibani, and I think that'll be really cute. You know, I love that small boy. I could do this all day with Uswazi. I enjoy her company so much. Sometimes ngizohlangana nomuntu ungicela ukuthi umhlanga. Kodwa ngifuna ukumlalela ngomuzwa lapho. Yeah. Indlela esigcinane ngayo bekungekho mnandi. Ya, ngifisa ukuzwa ukuthi ngiyafisa ukuthi kube khona i-understanding phakathi mhlawumbe kwami nobaba. Ngiyazi ukuthi mina ubudlelwano bami nobaba bekungekho right linhle. Muva nje. Ngezizathu nami mhlawumbe ezinye zazo angizazi. Kodwa ebengikubona mhlawumbe ukuthi isikhathi ama-actions kababa bengibona ukuthi ubaba akekho right ngami. Bengibona izenzo ibaba indlela akade enza ngayo. So sometimes okunye bengike ngiyibuza ukuthi awungenzeni nini. Uqedile? Bekuyilokho kwamanje. Akusekho okunye ozobheda. Kodwa bengifisa ukuthi njengamanje mhlawumbe singaqala nje ngalokho. Sesingaqhubekela mhlawumbe kunye phambili uma ngabe kukhona ukuqhamukayo. Uyabona nto? Mina ngiyona ingane. Ngihlale nawe ungakanani mina wena? Ngina 13 years. Ulo
kungiphatha kabi ukuthi angithi uma ngikhuluma naye enze ngalolu hlobo ngoba ey'nganeni zami uyena muntu ohlale nami isikhathi eside kakhulu. Yini oyenzile wena engijabulisayo mina njengomuntu ebengiwangivuka naye? The question is, what has he done to make me happy as a child? Because mina angizange ngifakise izinyo ukuthi ngifuna ukuzala emhlabeni. Ayi, ngokwazi kwami baba, konke engikwenzayo ubaba ngeke ngimbone ngathi uyaphikisana. Ngoba mhlawumbe izinto mina engiy'thandayo akuzona lezi ubaba akholelwa kuzona. Ngiyazi ukuthi ubaba uwumuntu okhasa esontweni, uyafisa ukuthi nathi ubaba uma eye esontweni simlandele sihambe sesontweni. Lo, yabona uma ubize mina ngifuna ukukhuluma nami, ngifuna uhlale straight to the point. Baba, mina nje bangikhulumela ngokwami ukubuka izinto. Mina baba ayikho into e-wrong engiyenzayo. Ngoba engikwenzayo angikuboni ey'ntweni engizenzayo mina ekungaba yinto engangixabanisa nawe. Ayikho. Yabona le nduku ngoba awayiboni into exabanisa nami. Ayikho mina into engizoyikhuluma nawe. Ukuthi ngithi akaye esontweni kanti yena akumuholeli kodwa uzama ukuthi enze mina ngibe right. Angikutholi lokho kuyinto e-right leyo kungakafiki kuyena. Mina kahle kahle ngixabene nawe, ngixabene nendlela okufanele wena ngabe ubehave ngayo kumina njengobaba wakho. I've always thought ukuthi ukuba independent kwami ikhona okwenza ukuthi ubaba angangiyeki, because it feels like akasakwazi manje ukungilawula. Ngoba ngicabanga ukuthi wena muntu ofana ngabe wazi ngisho yonke into yami ukuthi wenzakalani, ngaba uphoqwa umuntu okokuthi lana kufanele kwenzakaleni. Even ngisabafowethu laba abanye ababuya ngaphandle fana bafike babuze kuwena ukuthi bafo kwenzakalani ekhaya. Mina benginoSimamane la. USimamane bengakhulanga nami, bekhule noma wakhe. Kodwa uSimamane, the way athi engirespecta ngakhona, I'm sorry ukuthi ngicomparison nomunye umuntu. Ngirespecta ngakhona, ubazi ukuthi ubaba ufunani. uSimamane used to sacrifice his happiness because of ubaba, of which ngeke mina ngize ngiyifanise. Ubaba, what he had kuSimamane, he wants it from us, of which he's not gonna get it. Mina nje ngimngaka, ngitshela ngami. Mina uma engicela ukumbeka, khona izinto engiyifuna ngayifuni. Kodwa ngimrespect as umzali wami. Ngingekwazi ukuphambana naye. Ngivuka ngithi hayi ma ngiyezwa. Kodwa bengibona ukuthi lethi iyangilimaza. Kunezwi ebeliphuma kumama ebengithoba. Noma ngabe ngiyezwa ukuthi khona la engishaya khona. Kodwa ngokuthi angikwazi ukuthi ngiphendule. Ngithi hayi ma ngeke lento yenzeke ngale ndlela. Kodwa bengithi hayi ma u-right. Mase ngingedwa bese ngiyayilungisa mina. Bese ngiba nakho futhi lokho kumthatha ukuthi hawu uma usemdala ezinye izinto useyithatha ngendlela yakhe. Sekufanele kube yimina engimbonelelayo. Angifuni nje lena simbathise senze ngathi nje kuzoba right, kube njani njani. Ninonke uwe abafowenu la sifike sihlukane khona ngemibono, sifike sihlukaniswe ukuthi nisuke seningahambi ngendlela ofana ngabe mina nenza ngayo. Abese mina ngenza lento engihlale ngiyenza. Mina umuntu uma engahambisani nami, mina ngifike ngikutshele ngize ngikubize ngikutshele ngithi abantu uma ngisakhuluma nawe niye ngithini? Ngoba ngisakhuluma naye ngoba ngisakukhathalela. Angiveli mina ngi-act nje. Kodwa mina ngiyasithatha ngisinqumo ngomuntu. Abantu bangisuke ngikutshela. Kufika la kuma khona la kuthi ngqi bese ngithatha isinqumo bese ngiyayithulela. Yabona nje sengithule ngingakubuzi lutho. Mangikubona ngishayele eDoc Smile ngidlulele bese ngiqedile ngakho. Angithandi ukuhlala ekhaya isikhathi eside. Ubaba uthanda umuntu ohlezi esendlini around. I like to go out. I'm an adventurous person. So ubaba does not like that. He feels like ngiyayiphethe noma ngiyayilawula, of which I'm old enough ukuthi ngiyithathele mina. Awufuna ukwenza right kimi ufuna ngibone ngisenza.
ukuthi lo muntu ufuna ukwenza into right. Ngiyazwakala. If you never change your attitude, then I don't care ukuthi ubani ufuna ukuthini. Right mina ngeke ngitshela lokhu nasebenza ngifuna ngisho imali yenu mina. Yabo ngizobe ngikuvimba ngithi mina awungekho 50 rand wakho. Instead mina maningi yona zakini ngizothatha eyami imali. Azange ungizwe ngikubalela ngithi lufu kwala wafuna eyami imali. Kunjalo. Nesihlalo eqinisweni mase ungibhathisa into engekho. Even ngisho uma wakho uswazi uma ubunenkinga noma ukhuluma noswazi nama uswazi akutransfer imali behind my back. Azange ungizwe ngilwa kodwa ngoba wena ingane yami. Why ningayenzi into right? Nihleli nabantu abafuna ukuthi nenze into right. Yabona la ngilwela ukuthi imfuthu wami ihamba emhlabeni. Ubani ongalida lo mndeni uma bathuza nenzalo. Mina ngizophatha. Umuntu ofuna ukungiphatha ngowanami. Wena ubudlelwano bakho nobaba ubanjani? Uyazi noma usifuna ayibambe. Namba ngayazi akayibambe. Uthi ubaba ubamba ucingo lathulana lwakhe alibambe. It is going to trigger okay ukuthi why. Silungise indaba yami noMabhutshu. Wakhuluma izinto ezibuhlungu wathi mina ngingena emjolweni kababa. Ngithanda umuntu uma efuna ukulungisa into. Afika athi hayi ubona nje wathi ngoba nawe uyona ingane. Baba usile lento engayisho ke ngoba ngibelanga mina ngangazi